Amafinyela uvuke ebusuku ukhana avuka nje. Mboneni uvuka namafinyela sis. Sis. Khuluma phela ufuna ukuthini? Khuluma phela ufuna ukuthini? Asikhulume le ama-social worker seyiqeda. Guys, bangithathele umntwana. Ngicela ukuxolisa ngokuthi bangithathele uPhila. But manje bathini? Bathi bafuna ngicela ukuxolisa ngokuthi bangithathele uDaisy. Yes, whatever I said in the video, ngithukutheliswe ukuthi bangithathele ingane ama-social workers. So okay, uDaisy apparently sekanomama omusha. uDaisy apparently she's been taken care of. So sekumele ngihamba amakhothi ngesimanga sikaDaisy, okay? Ngoba i-state i-government ifuna ungithathele ingane yami manje, okay? Ngixolile njengomama kuwo wonke ama-disappointment engiwakhuluma e-viral, engiwakhulume ku-live. Ngicela ukuthi nihlala phila la. Umama usakuvidiyorayiza ngisho. Ngicela ukuthi ningixolele. Yebo, ningixolele. Kukho konke nje engikushilo ku-live. Hayi phela kubuhlungu phela ukuthathelwa ingane, hayi bo. Akusipapa nenyama ukuthathelwa ingane uyikhulisile oyizele. And ngikhathele abantu basolokhu bakhuluma bathi mina ngingabizela abantu ama-social worker ukuthi bathathelwe iy'ngane. Yeyi, angixhuma ngixhasi mina ey'ndabeni zabantu. Ngihlala la kwami. Iy'ndaba zabantu angizingeni. Ukuthi ubani wenzani kuphi nini angeni ndawo. Unless uze kimi-ke mnikazi wendaba eyami indaba uzongibuza ngezami. Hhayi ukuthi ungibuze ngey'ndaba zakho ungayingeni. Angene ey'ndabeni zabantu mina ngithengisi futhi iy'ngane zabantu futhi angikaze nje ngabizela abantu ama-social worker mina. Ngihlalela kwami, I'm minding my own business. Mina angikhathazwanga iy'ndaba zami ngoba nakhu wena ukhathazwe iy'ndaba zakho bese ucabanga ukuthi mina ngizokhathazeka ngoba wena ukhathazwe iy'ndaba zakho. Angifuni mina ukufakwa ey'ndabeni engingazazi. So le enye indaba le engiyikhulumayo ayihlangene nalokuxolisa lokhu engikukhuluma la. Ukuthi hayi guys, ngiyaxolisa ukwenza i-video viral umhlaba wonke uyibukele because I was so disappointed guys njengomzali ukuthi how come manje okay manje sebafuna ungithathela uzinhle I mean uDaisy. Okay, nginey'ngane eziyi-3 uzinhle uDaisy noPhila but bafuna ungithathela second born yami 15 years nge-18 zakaJuni uyobe ethi 16 full. Understand? Unamazinyo lo muntu. Bazongithathela yena after isikhathi esingaka ngimkhulisile. Understand? So bengeke ngihlale vele ngingabi disappointed, inhliziyo ingabi buhlungu. Ngixolise ukukhuluma kabi ngesikolo i-Eureka, ngixolise ngokukhuluma udoti lo bengiwukhuluma. Bengenziwa ukuthukuthela. Sengi-accept-ile ukuthi ingane yami ithathiwe. But into engijabulisile ukuthi bathi uzozazi ungivakashela. I-bond kamama nengane abayiphuli. But ingane yami ngizikhulisele guys, come on. Kanti why u-government kumele angithathele ingane yami? Why? Yo, I'm so hurt. But ngixolile. Cela ningixolele uma ngikhulume kabi kuma-lives wami. Thokozani emakhosini, sakhuluma noMamLami Sompisi Somnandi. Ngawulisizweni Luchaba Mhlonishwa. Ngicela ukuthi ningakhohlwa. Ibhavu ngithe 200 rand. Kule 200 rand yakho ngiyahamba ngiyothenga imithi. Ngiyazila 7 days. Then ngihamba ngiyokha amanzi wempophoma or amanzi womfula or amanzi wesidiba noma nje kimethi wakopano. Same. You understand? Yes. So kuzomele ngikuzilele for ibhavu ukuthi sigeze. Uzozikhethela ukuthi ufuna ibhavu lokukhipha ichitho noma ibhavu ley'nhlanhla. 200 rand. Thokozani Zindlondlo. Hawu sengikhulume kangaka.
Yenzeni manje? Seyicimele futhi? Hawu Nkosi. Naso, nayo, nayo. Ilayithi.